Sanibonani madoda, ngizele la sokhuluma into ebaluleke kakhulu okumele ukuthi idlulise kunina njengoba nazi nani ukuthi isikhathi esihambile futhi kube ivike elide kakhulu leli sikhuluma ngayo lento le manje sekuyisikhathi sokuthi siyiphethe futhi siyigoqa njengoba senibona selidumela emasumpeni nje isikhathi sesisondele akusezona nezinsuku sesibala ama-hour manje ukuthi ayishaya impembe mfowakawozi. Bafowethu la ngizokhuluma ngegcwalisa spring picnic ukuthi iziphi izinto ongameli ukuthi zingene ngaphakathi. Wengane zawethu ngiyakhuluma phela ngoba nginje kodwa kube kangani ufune ngabe ngifile. Ufune ngabe nje ngiyabekwa kusasa kanti kusasa uyigcwalisa ake ngize angazofa emadoda. Silaze into engamele ingene uyigcwalisa. Kuthiwa nginitshela ukuthi ikhala evumelekile lapha. Nambone inkinga nami unezo songqumuza. Ekuzongenze lutho ngangilinda ngaphandle ngeqhubha. Ngangicabanga uzongiphathela umbezi uzongigwaza la. Yabo. Waphela umuntu wela gade manje uyafuna umuntu ya. Sekusenje u8 isikhathi. Bese kuba illegal substances izidakamizwa ayivumelekile lapha yana. Yabo. Nini ngadragani lapho ku general. Amathikithi asekhona amadoda kuzokubotshwa labangaphandle ungeni utshela abangaphandle ipost uzoyifaka la indaba nginishumayeza phinde futhi amabhodlela ampatha ngoba neshapa phatha amabhodlela ngigwaza ningawo indlela nje niyona noshapa phatha ngokuthi ngiyadlula noshapa phansi ibhodlela ningigwaza amantombazana adeni kakhulu adini amantombazana afuna ungiququla phansi ngiyangazi ngenzeni kubani ngoba ngani sasendoda yamuntu futhi kuzokuba ama professional cameras or ama recording equipment ngaphandle makuthi uqashiwe lapha uzoso then ungashutha kodwa nje makuthi uyazathi nje cha hayi cha izinja lapha manje ukusibimisa ngezinja zokuzingela ayivumelekile pets zama pets izinja yes makatina ngazi bese kuba amathende angimele ufike nethende lapha nama umbrella amakhulu ube wena negazebo into ngathi igazebo ayidingakala ngani mina yazi igazebo phakathi fika naseyikoleni lezi ezinkulu niyasithuka nje nisithukela ubala abanye banokuthi yini igazebo basazogooglisha hey uzona bad maskandi kuzokuba inike ama laser pointers angabeni leyo ibhamu azivumelekile lapha o cricket abavumelekile lapha ama unapproved merchandise awavumelekile lapha ngintshela ukuthi kusasa ke igcwalisa madoda wonke umuntu athemba usekulungele lokho ofuna memvela asimemezayo ngisho lokho ngamemeza ngithanda mangasafuna ngisafuna ngize ngenze into bona ifunwa yini yabona mawukuthi kanjani ivuka athi izongidubule yabo ya ngithangibonga nje ngizodlulisela kwengane zakho akukho ukuthini. Don't forget to subscribe to this channel.